Ibingelele kubantwana benkosi. Cela ukuqhubeka nalokhu ufundisa nokuchacisa ngendaba yobuNazaretha njengalokhu bafundiswa uShembe. Ngeke ngasho-ke ukuthi ubuNazaretha buyinto engcwele. Ma into engcwele isho into ehlanzekileyo elungele ukuba into kaNkulunkulu. Iyinto ebekwe eceleni yabekelwa uNkulunkulu. UbuNazaretha-ke buyenye zalezo zinto uNkulunkulu azikhethela zona ukuthi azenze zibe ngcwele, zingcweliswe. Okuwukuthi ayingeni into engcolileyo nento esolwa uNkulunkulu njengento engcolileyo ebandleni lobuNazaretha. Namhlanje ngisafisa ukukhuluma ngendaba yezinja nobuNazaretha. Khona abavide engeke ngiwabone la ezama uku-addressa leyo issue noma ezama ukuphendula leyo issue noma ukuyicacisa leyo ndaba yokuthi kungani amaNazaretha engayifuya izinja. Abantu baze bethi siyazenyanya, amaNazaretha ayazenyanya izinja. Mhlampe kunjalo futhi kufanele mhlampe azenyanye uma ngabe into yenyanywa uNkulunkulu. Mhlampe ake ngingakasho ukuthi uShembe wathini ngendaba yezinja. Eke sibuke encwadini kaDuteronomy u-23 ivesi lakhona ngithi 18 bangaphosisi. Deuteronomy 23 verse 18 mangaphosisi. Ivesi lelo elichazayo ukuthi ubudlelwane bomuntu ongumNazaretha nezinja, not meaning ukuthi umuntu ongumNazaretha nezinja, kodwa nje umuntwana kaNkulunkulu nenja kufike kuxabanephi. Kuleli vesi leli engilikhothayo uNkulunkulu khona ukhipha umyalelo othi umuntu akanganikeli. Angilikhoti verbatim, angilikhoti linjoba linjalo, kodwa lithi umuntu akanganikeli ngemali ayizuze mhlampe ngokudayisa umzimba, lokho kuthiwa imali yobufebe, noma imali ayizuze ngokudayisa inja. Ithi incwadi zozimbili lezo zinto ziyisinengiso kuJehova. uNkulunkulu yemethi into yesinengiso usuke esho ukuthi leyo nto uyayinyanya. Usuke esho ukuthi leyo nto akayifuni ngoba iyamnyanyisa noma iyayingcolisa, iyabungcolisa ubungcwele bakhe uNkulunkulu. Kusho uDuteronomy 23 ngithi verse 18 maphosisi. Mangabe ngicaphuna ivesi wrong uyobheka kodwa kuleyo ncwadi. Leyo ncwadi nje isho izinto ezingangeni ebandleni likaNkulunkulu. Ngithe phambilini amaNazaretha anomthwalo awethweswa uShembe ukuthi agcine imiyalo kaNkulunkulu, ngoba uShembe weze emhlabeni ukuzobuyisela amaNazaretha ekugcinweni komyalo kaNkulunkulu. Njengalokhu abezizwe base bewuchithile, abantu sebethi abekho ngaphansi komthetho. Kodwa ekubeni encwadini kaMalaki, ngithi uMalaki 3 verse lapho nje verse 6 kuyale, uthi uNkulunkulu mina akangiguquki. Okusho ukuthi uNkulunkulu never change. Uyizolo, uye namhlanje, uye naphakade. Isho njalo nencwadi yamaHebheru 13
sazi noma uvesi bani, kodwa khona nje lapho kumaHebheru 13 noma uvesi 18 othi uJesu uye namhlanje, uJesu uyizolo, uye namhlanje, uye naphakade. Okusho ukuthi uJesu naye akaguquki. Leyo nto leyo umbhalo wencwadi yamaHebheru wayeyithathela encwadini kaMalaki, la uNkulunkulu ethi khona yena akaguquki, ume njalo. Kuze kube neculo noma ichorus le eculwa amakholwa ethi Baba ngilondoloze ngoba wena umi njalo. Noma izinto ziguquka kodwa wena awuguquki. Leyo nto isho ukuthi uNkulunkulu into methe akayithandi akayazi ukushintsha kusasa sethi leyo nto siyayithanda. Akwenzeki lokho. Njengoba uNkulunkulu wathi ingulube ayingadliwa ngoba ingcolile, umile kulokho akaze kushintshe. Kanjalo-ke nale yokuthi izinja nezifebe kungcolile kuyisinengiso kuyena uNkulunkulu, kumile kakuguquki. Uma-ke umntwana kaNkulunkulu unomthwalo noma une-obligation non-negotiable ongenakuyishintsha yokuthi uma ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu ukuthi ngomhla wokuphela ufuna ukubona umbuso wezulu lo okuthiwa baba wethu osezulwini, mangcwelisa igama lakho, umbuso wakho mawufike emhlabeni njengoba unjalo ezulwini. Uma ufuna ukuphila kulowo mbuso osemhlabeni owumema ngomthandazo omkhulu ukuthi awufike emhlabeni, uthweswe umthwalo ukuthi gcina-ke imiyalo kaNkulunkulu ukuze uma ufika ezulwini ufike ungene ekuphumuleni kwaphakade ngoba wenzile uNkulunkulu akuthe uyakufuna. So-ke amaNazaretha-ke awavumelekile ukufuya into uNkulunkulu athi is abominable, athi isinengiso. Akasho nokuthi ingcolile, kusho ukuthi kungcono ngisho ingulube kunenja nesifebe, ngoba ingulube uthena nje ingcolile, is unclean ukuthi ingadliwa umntwana kaNkulunkulu. Kodwa lokhu kwenja nesifebe uthi kuyisinengiso kuyena, is abominable, kuyisinengiso kuNkulunkulu, inja nesifebe. So manje ma wena umntwana kaNkulunkulu uyishaya isifuba uthi ungumntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu ufisa ahlale nawe ngisho emzini wakho. Uyamema uthi Nkosi thumela izingelosi zakho zizohlala nami emzini wami. Kodwa emzini wakho kunento athi uNkulunkulu isinengiso. uNkulunkulu uzohlala kanjani nento eyisinengiso? AmaNazaretha-ke anenkolelo yokuthi afundiswa ukuthi kufanele njalo aphile impilo kaNkulunkulu, impilo ethokozisa uNkulunkulu. Njalo uNkulunkulu la ewafica khona amaNazaretha akawathole esisimeni sokumthokozisa uNkulunkulu. Akukho la kufanele khona amaNazaretha-ke etholakale esesesimeni esingamthokozisa uNkulunkulu, ngoba uma umNazaretha usuke uthatha isifungo sokuthi uyoba umntwana kaNkulunkulu impilo yakho yonke. Ngaleyo ndlela uma ufuye inja ungumntwana kaNkulunkulu, okusho ukuthi uNkulunkulu uyamxosha kuleyo muzi ofuye kuona inja. Ileso sizathu-ke senza ukuthi umNazaretha akakwazi ukufuya isilwane uNkulunkulu athi siyisinengiso kuye. Ingulube uNkulunkulu wathi asingayidli ngoba ingcolile. Wathi asingayidli ngoba ingcolile. Akasho ukuthi singayifuyi, kodwa wathi nje singayidli. So
inja uthe isinengiso okusho ukuthi ngamafuphi meyifica emzini wakho uyanengeka ngoba ubona into yena uNkulunkulu athi isinengiso ebungcweleni bakhe. Ileso sizathu sokuqala esenza ukuthi amaNazaretha engayifuyi inja. uShembe wabe sefika ezofundisa ngobuNazaretha. Wayesesitshela ukuthi uma ngabe sithandaza noma sicela izicelo kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyethumele izingelosi ukuthi izingelosi zizophendula imithandazo yethu, zizogada amakhaya ethu, zizokwenza yonke into enhle uNkulunkulu asifisela yona. Emakhaya ethu, emizini yethu. Kokunye uyafika ngephupho. uNkulunkulu uyaletha impendulo yakho ngephupho. Ubone into isibonakaliso esithile ephusheni esiyimpendulo yomthandazo obuthandazile noma esicelo obusicelile. Uthi-ke uShembe, inja inekhono noma inja inikwe ikhono lokusensa imimoya. Inja inikwe ikhono lokusensa imimoya ongeke uyibone ngehlo lenyama. Inja iyakwazi ukusensa isipoki uzwe sishaya umkhulungwane egcekeni kanti khona umoya omubi ohaqele lo gceke. Inja iyakwazi ukusensa lo moya. Ngamafuphi inja inehlo lesithathu lokubona into engabonwa umuntu ngehlo lenyama. Uthi kuShembe kanjalo-ke inja iyakwazi ukubona ingelosi. Mayisibona ingelosi inja bisiyayikhonkotha ingelosi. Ingelosi bisiyahamba noma iyabaleka nempendulo ebikulethele yona ngoba ikhonkothwe yinja. Wayesethi-ke amaNazaretha-ke awangayifuyi inja ngoba okokuqala isinengiso uNkulunkulu. 2, inja ikwazi ukubona into engabonwa yiso lenyama. So-ke nezingelosi ezilethe izimpendulo zemthandazo yethu iyakwazi ukuyibona. Ebese iyayikhonkotha bese ziyahamba zingabe sasinika impendulo yemthandazo yethu. So-ke thina amaNazaretha uma kuya ngokuthi siyayizonda inja, sizondela lokho. Sizondela ukuthi uNkulunkulu akayifuni. So-ke nathi asiyifuni emzini yethu. Asiyifuni noma ithinte noma yini esinayo egcekeni ngoba iyayingcolisa leyo nto ekhona egcekeni. Mayisingcolisile nawe kuseduze ukuthi ungcole, uNkulunkulu ebesezwa iphunga lenja kuwena. Ileso isizathu esemqoka esenza ukuthi inja umNazaretha engayifuyi. Akavumelekile umuntu omNazaretha ukuthi emzini wakhe ukhonkotha izinja ngoba lowo muzi uwumuzi la kuhlala khona uNkulunkulu, kuwumuzi la kuhlala khona izingelosi zikaNkulunkulu. Ngoba uwumuzi okuwona kugcinwa ubungcwele, kuwumuzi ohlanzekileyo egameni likaNkulunkulu. Kangangokuthi ngisho into ngisho inyamazane ebanjwe yinja asiyidli thina njengamaNazaretha. Inyamazane ebanjwe yinja asiyidli ngoba ibanjwe
yinto eyisinengiso kuNkulunkulu. Ibanjwe into eyisinengiso kuNkulunkulu. Ma lokho kuwukuyenyanya, yebo siyenyanya ngoba noNkulunkulu uthi uyayinyanya. Siyayinyanyela lokho. Uyabona ayikho into emhlabeni eyiphoyisa njengenja egcekeni lomuntu. Ukube kuthiwa izinja uNkulunkulu akayikhesanga, mhlawumbe ngabe nginezinja eziwu-4 ngoba iyiphoyisa eledlula eniphoyisa ongasulicabanga. Iyiphoyisa elenza abantu bawehloniphe umuzi onezinja. Akangeni enhlakomzayo uphume esangweni njengasemzini ongenazinja. Umuntu meze emzini onezinja uyazi ukuthi kufanele uzoficana nempi uma yeze ngendlela engafanele. Fanele ngabe nje kuthiwa wonke umuntu ufuyile unezinja ukuze enze isiqiniseko sokuthi umzi wakhe usafe from ama-intruders. Ayikho into eyiphoyisa njengenja. Umuzi onezinja nje ngisho amaphara ayawuplanela meya kuwona. Ayangena khona kodwa egcine engenile. Amanye ziwabambe. So kufanele ngabe nje wonke umuntu unenja. Nathi njengamaNazaretha ngabe siyifuyile izinja kube kuthiwa uNkulunkulu akashongo ukuthi inja uyayinyanya. Manje-ke thina silalela okushiwo uNkulunkulu nokuthandwa yithi. Eyethu intando iza kamuva kunentando kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyena ophethe impilo zethu. Ukushaya kwenhliziyo yethu kusukela sisesiswini zomame kuze kube manje ukuthi inhliziyo yethu isashaya kazime. Kuwumusa kaNkulunkulu lokho. Kufanele sikubonge, kufanele sikuthandaze, kufanele siku-appreciate ngokuthi sigcine lokhu uNkulunkulu athe abantu abamthandayo bayakwenza. Ngeke ngasho ngathi incwadi ka-Exodus 20 verse 6 ithi ngibenzela umusa abayinkulungwane abangithandayo abagcina imiyalo yami. Shuthi nje mawuthi uthanda uNkulunkulu ubonakala ngokuthi ugcine imiyalo yakhe. Njengoba eyala-ke nje ukuthi-ke akunganikelwa inja ingcolile. Thina-ke sigcina imiyalo yakhe asikwazi ukufuya inja. Asisho ukuthi abantu abangewamaNazaretha noma abangeba abantwana bakaNkulunkulu abangayifuyi. Ngeke ngasho evidweni ephambili ukuthi khona abantu bakaNkulunkulu ukuthi sonke isidalwa esidaliweyo esiwumuntu siwumuntu kaNkulunkulu ngoba sidalwe uNkulunkulu. Bese kuba khona abantwana bakaNkulunkulu ayikhethela bona. Ngoba lo mbhalo engufundayo enguquote njela ubhalelwa abantwana baka-Israyeli okungabantwana bakaNkulunkulu azikhethela bona. Nawe-ke uma ufisa ukuba umntwana kaNkulunkulu njengabantwana bakwa-Israyeli kufanele ugcine le miyalo uNkulunkulu ayinike abantwana bakwa-Israyeli ukuze uNkulunkulu athokoze ngawe. Ileso sizathu esenza ukuthi inja singayifuyi. Okunye nokunye okushiwo abantu cha asingene kukhona. Isizathu okuyisona ngqangi esisiqhatha nenja. uNkulunkulu akayifuni inja ikwazi ukubona izinto ezingabonwa ngeso lenyama izisixoshele nezingelosi ezizophendula imithandazo yethu. So ilokho okuyikhona okusiqhatha nezinja. Akukho okunye okusiqhatha nazo ngaphandle kwalokho. Thina esikufunayo sifuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Inkosi ibusiseni ekuzwile.